Right, as we proceed to give you what you need, phinde nginibingelele futhi kusemina uHard Cash la kwi-B2H TV. Sibuye nenye-ke futhi olunye udaba la kule show engiyishilo ukuthi ngoba sisanenkinga ukuthi abantu abasifunayo baba kude kakhulu, abavumayo siye sithi abasiphe iy'tori siy'shere siyobeke thina sesiy'shera khona la esisuke siy'thathe kubo. Kunomunye umfo uthe igama ngalisho nendawo kodwa ngingakusho okuningi. Igama uthi akanankinga nodaba lwakhe vele lithe ukuthi usiphi igama walapha eThekwini endaweni yaseNanda. Uthi kufike kube ubhuti wakhe, kube usisi wabo phakathi nendawo bese kuba uyena owesithathu-ke kube abanye abeza ngemuva. Uma esho uthi wathi efika e-high school ngonyaka wakhe wokuqala enza u-6, ngizobiza ngale ndlela le yakudala yethu le yokuthi u-standard ngoba lokhu kube kungidide lokhu, ngibona ngathi sengiyaphetha yabo, njengoba ngazi ukuthi u-standard 6 ngiyazi khona ukuthi kuthiwa u-grade 8, kodwa uma sengiyisho mina ngivele ngibone ngathi ngibone ngathi ngiyaphetha, ngathi ngiyalahleka, ayifuni ukungena ihlale le yama-grade. Ayingificanga vele, yangifica sengiyophuma. Wayenza yena ku-grade 8 lowo u-standard 6 nje, ngikubeka kanjalo ungadideki. Ubhuti wakhe uthi ngaleso sikhathi wayenza u-standard 10 esezophuma. Lo bhuti uthi wafika ubhuti waqeda u-matric, maqeda u-matric wafuna umsebenzi, ufuna khona nje eThekwini, mayofuna ecaca ukuthi hey awuvuka umsebenzi la. Kuthe after uJune wasekhuluma nomunye oseGoli wathi hey, yazi ngicela ukuzozama ngapho ngoba lana sengihlale kakhulu, ngifunana nomsebenzi lutho, angitholi lutho. Lo wavuma, lo oseGoli kushuthi umuntu wangakubo, wavuma. Mayefika ngale eGoli akuphelanga u-2 months awuthola umsebenzi. Ayesho ekhaya ukuthi usewutholile umsebenzi, uyasebenza ku-right yonke into. Egcine sethi futhi ukube nje ngazi early ngangizovele ngifike nje ngawo January, futhi ngabe kudala ngasebenza, yabo. Nakuba-ke phela kwakungeke mhlawumbe wayezofika nje kungaqondani kuze kuqondane ngaso lesikhathi lesi awuthola ngaso vele umsebenzi. Mhlawumbe asazi, mhlawumbe wayezowuthola early, mhlawumbe wayengeke. Ekutholeni kwakhe-ke uma ekhuluma nale ndoda le yakubo, yayitshela ukuthi uma ukuthi nawe uma uphuma ka-matric awufuna ukuyofunda, mhlawumbe ucabanga ukuthi uzoyifunela umsebenzi, kuzomele uze ngapha. Ithi le ndoda ngizobona, kodwa nami ngicathi ngivele ngiy'funele umsebenzi nje uma ngiqeda u-matric. Ayihambe-ke iminyaka, le ndoda le uSipho uyavakasha vele, uyamvakashela ubhuti wakhe eGoli, kube right, usekwindawo ayijwayele. Ubhuti wakhe uhlala eSoweto, angiyazi-ke neSoweto, ngiyazi kancane uma ngiyela lapha FNB, so ngeke ngithi ngiyayazi. Uthi uhlala eSoweto ubhuti wakhe, so indawo ayijwayele, usecishe alazi iGoli. Uthe maqeda u-matric before nje eye eGoli, kanti kuzovele behambela nabangani bakhe khona eThekwini, uthole umsebenzi, esebenze. Uthi waphela unyaka mhlawumbe no-half uyaphela engasanga eGoli. Uma uphela futhi kusemqondweni ukuthi vele uzogcina eGoli, kodwa ephinde fune futhi omunye khona la ewuthole, lokhu ethole iy'ntwana like ey'thatha o-3 months, 6 months kuphela. Gcine-ke manje etshela ubhuti wakhe, sedicayidile athi no, angisafuneli lutho-ke manje ukuthi ngithi ngizama umsebenzi la, ngicabanga ukuthi ngize ngapho eGoli. Ubhuti wakhe ethi hhayi akunankinga vele, phela angithi uyazi ukuthi le nto i-on, mina kudala ngasho ukuthi uza ngapha. Hhayi kulungiswa-ke ethi ubhuti wakhe uma ukuthi uyabuya, ukubuya kwakhe kokuqala after leyo nkulumo vele uzobe esehamba nayo. Ubhuti wakhe vele usenemoto, kushayeka isikhathi, ifike leyo weekend wavele isikhathi esiningi. Abantu abasebenza koGoli bafika ngama-Friday, behambe mhlawumbe ngama-Sunday or Monday, abanye mhlawumbe kuya ngokuthi umuntu emsebenzini uqala nini. Fike ku-Friday, hlale nje leyo weekend, kube i-Friday, Saturday, Sunday-ke emini beqoqe nale ndoda ihambe. Uma befika eJozi
kufike kuhlalwe-ke ubhuti avuke Monday emsebenzini nale ndoda ilungiselele ngokwayo ama-CV nani nani ukuze ihambe ifaka iqale-ke nayo ufune nje umsebenzi vele angithi uma ufuna umsebenzi ilawo ama-CV uhamba ushiya i-CV la ethathwa khona la ethathwa khona nje washiya kanjalo kanjalo kanjalo. Kuthi ngelinye ilanga kwakuyi-second week yale ndoda iseGoli iye esitolo mayifika esitolo ithatha izinto ey'ncane nje iphethe ubhasikidi yabo. Ithi-ke mayisibambe ulayini lapha esitolo nobhasikidi mhlawumbe ubambe ngo-left noma uka-right angazi. The time iwumuva ubhasikidi iwuletha kwesinye isandla either yayisusa ka-left uyizisa ka-right noma uyisusa ka-right uyizisa ka-left angazi. Kanti kunosisi la phambi kwayo yamshayisa ngawo lo bhasikidi la ngemuva ey'nqeni. Mayimshayisa ngawo imbheke mhlawumbe ifuna ukubona icupha ukuthi nje mayiphenduka izothi sorry yabo. Nangempela lo sisi egcine ephenduka ibuke le ndoda mayiphenduka ibuka naye vele angithi ulindele ukuthi uzothi mayiphenduka nje ethi sorry. Nangempela aphenduke lo sisi ethi sorry sisi bengimuva ubhasikidi ngiwuletha ngapha. Akuyona into embi ngicabanga ukuthi nawe uzwile ukuthi hayi ngithe nje kancane hhayi bengimuva ubhasikidi hhayi kabi. Bese ehleka lo sisi ethi akunankinga bese ithi le ndoda ayi kodwa vele kungcono futhi ngoba akubanga into embi ubhasikidi nje into engasiyo inkinga akusikho lokho okunye. Uya-understand-a ukuthi abantu uma bekwi-queue umuntu wesilisa emila ngemuva komuntu wesifazane if ubengamshayisa ndlelani ubengamshayisa ngani uyaku-understand-a lokho. Uzama ukucacisa lokho ukuthi hayi kungcono ngoba akukhona lokho usiko. Bese ethi lo sisi hayi cha awungicabangeli usho ukuthi leyo nto ibingaba buhlungu njengale eyobhasikidi. Ethi uSipho ucabanga kanjalo ukuthi le ibizoba buhlungu kunobhasikidi. Athi lo sisi hhayi ngeke leyo nto ayizange yaba buhlungu nakho kubuhlungu lokho ngishayise ngaso. Uyabona nje inkulumo isiyaqhubeka nje eyokudlala kuyancokolwa kuyahlekwa. Athi uSipho hhayi no ngiyazi ukuthi yona ibizoba buhlungu kakhulu yabo and ubungeke uyi-understand-e ubuzothi mhlawumbe ngikwenze ngabomu lokho kanti yi-mistake. Athi lo sisi mhlawumbe bengizo-understand-a kodwa futhi engikwaziyo yona ibingeke i-feeling ifane nale ibuhlungu eyakabhasikidi. Athi uSipho wazi ukuthi yena ibuhlungu eyalokhu okunye sekunaleyo mpikiswano kuphikiswane. Bese egcine esethi lo sisi hhayi mina ngiyazi kodwa ukuthi le ayibuhlungu nakho ubuhlungu. Athi uSipho no ibuhlungu le kunalokhu. Kugcine kufika la athi uSipho hhayi kushuthi uma kunjalo unenkani kuzomele le nto uyizwa ngoba ngiyazi ukuthi ngeke ukuthi bonke labantu abahlale bethi ibuhlungu banamanga sekuzovela kubona wedwa nje othi ayibuhlungu. Athi lo sisi uma ufuna ukuthi ngizwe ukuthi ibuhlungu usho ndlelani. Athi lona hhayi kuzomele phela kushuthi kuhlelwe ukuthi ngiyakunika leyo nto leyo uyizwe nawe ukuthi ibuhlungu ngempela yabo ngoba ngikuthinta ngento ebuhlungu. Athi lo sisi ayikho leyo nto afuna inamba lo uSipho. Athi no vele unginike inamba yakho. Athi lo sisi hayibo inamba ihlanganaphi nale nto kube nalokho nje amtshele lo ukuthi angithi phela kumele kubonwane ngoba phela le nto ngeke ngikunike ngithi mi nansi iphathe uyizwe ukuthi ibuhlungu. Hhayi lo sisi agcine emnika inamba mayemnika bese ethi kodwa inkinga akafoneleki. Athi uSipho kodwa uya-WhatsApp avume lo sisi athi uya-WhatsApp. Kube ukuthi-ke akanankinga nalokho uSipho futhi esheshe ku-understand ukuthi why ethi akafoneleki yabo. Bekhokhe beqede kuhlukane mayefika endlini uSipho akhulume naye ku-WhatsApp khulunywe bese emchazela ukuthi hayi no uma womuzi unomntwana omncane kanje kanje kanje. Aku-understand esho nalo ukuthi no understand-ile vele ukuthi mayethi akafoneleki ukuthi kungani. Vele uwumuntu womuntu uhlala nomuntu uhlala kwakhe lo sisi yabo. Uye indoda nomntwana omncane bese kugcina-ke inkulumo yabo vele iqale laphana ukubonakalisa ukuthi nje iflowela imnandi. uSipho bese ezama indlela yokuthi phela kumele kubonwane. Angabi nankinga lo sisi kubonwane la kubonanwa khona. Kwenzekayo phinde kuhlukane. Kwakusena yenzeka lento kushuthi nge-second week bahlangana.
ngayo lelo viki kwabonwana. The following week kanti kuzogula umntwana, makugula umntwana lo sisi athatha ifoni afonele indoda yakhe ayitshela ukuthi yazi umntwana usevele wagula nje esikhaleni, so ngicabanga ukuthi ngimise eklinikhi. Athi indoda yakhe akunankinga, bephuthume ecele usisi kamakhelwane ajwayelene naye ukuthi amphelezele, behambe boyi-2. Behambe-ke boyi-2, vele umtshelile ulo ukuthi hayi ngizothatha ubani angiphelezele, kuhanjwe le ndoda ibuye. Mayibuya ngathi umuntu ophuma ngo-2 emsebenzini, mayifika ifuna ukufona ibuze ukuthi ngabe mhlambe sibakuphi noku-check umntwana lapha eklinikhi, nanokuthi kuthiwani, angeza yini azobalanda. Ufuna lokho, uyafona, mayifona kanti ifoni yalo sisi iselela endlini. Bona ifoni yalo muntu eselelana, ngizokwazi ngani pho ukuthi sebakuphi-ke nohambo lwabo, ngoba futhi ngothi ngihamba kanti sebegibelile bayabuya. Bese ethatha le foni ngenhloso yokuthi ufuna uku-check inamba yalo yasisi lo athe uhamba naye okamakhelwane. Kanti uzothi eyithatha nje ethole i-message evela kuleya ndoda leya uSipho. Mayithatha le message le phone, athola i-message. Amafoni abo awanazo lezi zinto okuthiwa ama-password, ama-passcode, amaphini yini, yabo. Futhi kuyathenjwana kakhulu la ekhaya. Ayithathe, mayithatha le phone ngoba phela useyabona manje i-message ukuthi akusiyo i-message nje, yabo. Vele kuna something, vele kuyayibonakalela nje nge-message ukuthi okay kuna something. Ayithathe bese elandelela-ke manje i-conversation. Akasiyo umuntu ogadanayo lo bhuti noma lo baba, kodwa manje angithi vele usayibonile, so kumele vele ukuthi lolu daba lisolveke ngoba usayibonile ukuthi kuna something. Into ayenza wayishutha le conversation, washutha ama-conversation zithombe eziwu-2, washutha aphinde futhi wawehlisa, waphinde washutha futhi lapha ku-WhatsApp kwalo sisi. Ubese ehlala-ke wangabe esanokubalanda inhliziyo noma ingqondo isivele yadideka usangena. Wahlala, mayebuya ezama ukuthi eyiqinise nje, engambuzi lo bhuti lo, engambuzi unkosikazi wakhe. Kodwa-ke usenama-conversation lapha efonini awashuthe kuleya foni. Bese emlokhuzana-ke embuza futhi into eyenza ukuthi engayisendele, wa-screenshot wasenda, engafuni ukuthi lo asheshe esole anything, uzowashutha nje wayeke kanjalo. Bese ebuya kulungiswe yonke into-ke, vele umntwana kuthiwa umntwana nje bewumkhuhlane ongatheni, kulungiswe njengenjwayelo, kuphekwe la ekhaya, kudliwe. Makuqeda ukudliwa esende lezi screenshot, lama-message lawa awashuthile lo baba lo wasendela unkosikazi wakhe oyi-2. Unkosikazi wakhe bese wafunda, evele ejuluke same time. Bese ethi yazi ngisacela ukulichaza leli phutha ukuthi lenze kanjani. Ithi indoda hhayi akulona iphutha ngoba kuyakhombisa ukuthi into endala esinesikhathi enzekile, ayenzekanga kanje, awuvelanga nje waqhuzuka wawa same time, esingathi iphutha wayithunta wahamba. Lana yinto nje ebiplenwa, ngibone yonke into, so asikho isidingo sokuthi uchaze. Mina njengamanje into engiyifunayo ukuthi uqoqo okungokwakho bese ngikuyisa kulo muntu wakho, ngoba ngibona ngathi senginecala ukuthi kanti ngihleli la endlini ngihleli nomuntu wami, kanti ngihleli womunye umuntu. Kudume ikhanda kulo sisi, phela akazi nokuthi uSipho lo uhlalaphi, futhi nokuba uyazi angiboni ukuthi wayengamisa lo, wayengavuma ukuthi ethathe iy'mpahla nazo laphaya. uSipho phela usanda kufika, futhi nangenkathi befikile kwabhukwa, akazanga la endlini ngoba endlini uhlala nobhuti wakhe, indlu kabhuti wakhe vele. Hhayi, bese echaza ukuthi lo muntu usanda kuhlangana naye akakamazi ukuthi uhlalaphi, uyabo. Ithi le ndoda kulungile, makunjalo kusho ukuthi kuzohamba mina. Yafonela umngani wayo, abithatha iy'mpahla, kusho ukuthi bavumela, umngani wathi uzofika, mayifika yakhuluma naye ngaphandle, bavumelana-ke, yamchaza, kusho ukuthi wachaza isimo ukuthi kanje kanje kanje. Wabuye sezothatha iy'mpahla lo baba lo, uthatha iy'mpahla zomsebenzi nezinye nje ey'ncane, wangena emotweni wahamba. Mayehamba lo esale
efonela uSipho emtshela everything. uSipho njalo uyafika nje la usazofuna umsebenzi. The time emtshela lesimo ke sesenzekile uSipho vele ebona ukuthi ayikho phela lento ngisenkingeni la. Okusho ukuthi ngeke ngisakwazi ukuphila kule ndawo mase kunesimo esikanje sesivelile esidalwe yimina. Etshela ubhuti wakhe bese embuza ukuthi ucabanga ukwenzani, ethi ucabanga ukubuyela ekhaya. Hayi ubhuti wakhe emlungisela imali ngakusasa ekuseni wavuka wabuyela ekhaya wamtshela lo sisi ukuthi hayi makunjalo sorry ngeke ngikwenzile inkinga esengikufake nje kuyo kodwa manje kacaca ukuthi ngeke futhi sorry ngeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nokuhlala la ngoba phela isimo sesikanje yabo. Abaleke-ke abuyele ekhaya ngoba esho nje le story usisho nje usekhaya ubuyele kuleya mpilo yokuthi-ke uzoloku efuna amatoho lawo ewafuna khona eThekwini ababamba phela ngoba uthi lento usitshele last month le story wathi kuno 5 months senzekile okungenza shuthi ku 6 months manje senzekile noma okungenza ethi into eyenzeke vele ngasekuqaleni konyaka le uthi wathi kuno 5 months senzekile okusho ukuthi yena wahamba early this year waya eGoli. Ayike isimo sanjalo nje wagcina lo sisi lona be-communicator ngoba wayegcine nje yena uku-communicator naye le ndoda isibuyile kodwa kungekho okutheni okwenzekayo udaba lwakhona futhi lungakhulunywa. Wagcina-ke inqamukile i-communication phakathi kwabo kodwa indoda namanje yona isathi nje ihleli nomuntu womuntu wayegcine isho njalo the time ibuya ngoba ngathi yahlala angazi 1 or 2 weeks lapha esibuya futhi but isimo sasingekho right ngalesa sikhathi ibuya. That is why nje naye ubethe ukuthi vele ngisho uyavela la uyavela kodwa okuningi uzokusho kodwa uzocela futhi naye ukuthi hide vele ubezo hide. Wayesethi nje ucela sishare naso istory futhi siqaphele izinto esizenzayo ngoba ezinye ziyayimosha nje impilo zimoshe namaplan akhe ngoba naye amaplan akhe agcina emoshakale ngayo le nkinga yokuthi wafika lapha eyofuna umsebenzi wagcina sebona okunye lokho kwagcina sekumvalelile futhi ukuthi aqhubeke nokuhlala kule ndawo. Ileso nje istory esababhlungu sika Sipho. Mhlambe khona 1 or 2 esingakufunda ngaso. Mina-ke Hot Cash la kwi-B2H TV. As we proceed to give you what you need, don't forget to subscribe, comment, like and share. Sithi nansi indaba yiyo-ke le indaba yethu yanamhlanje ebesiniphathela nababukeli. Sizoloku siqhubeka nje siniphathela ezinye if umuntu akekho ukuthi sikhulume naye bukhoma la istory sakhe siye ngale kwezomphakathi kuzoba indaba nje kanje ezobe futhi nethulelwa yimina ngiyithatha kulowo muntu kuyena osisharela istory. Sibonge nibe right emakhaya siphinde sihlangane kwi-episode elandelayo.